uKhuzani seshiya abaningi beshaqekile ngezindaba azivezile ethi igcwame elisha liqokwe kumaSAMA Awards ngaphansi kwekhategori exhaswe iMotsepe Foundation ngenxa yokuthi imeneja yegcwame elisha isebenza kuyona iMotsepe Foundation. Awuzwele ekhuluma eveza zona lezi zindaba uKhuzani umfoka Mpungose. Ukuzothiwa uKhuzani unomona. Unomona ngoba kodwa mina mangasukuma namhlanje ngizothi ikhategori yomtsepe ngoba imanager ngisebenza khona futhi vele khandelwa yena ukuthi awini. Uzothiwani? Ukuzothiwa uKhuzani unomona. Unomona ngoba unomona ngoba yena engafakwanga lapha. Uyabo? Kanti ayinomi nje imanager yakhe, imanager yakhe ibifuma nemanager yami ngisho kwenziwa lemicimbi le yakhona le kumtsepe yabo yonke lonto le. So I know futhi naye noma eposta kuma-post akhe mawuzobheka uyabona la behlenze ethi #Motsepe Foundation bani because banobudlelwane vele, so that's why selective yabo. So ke yes, so kufanele yes, so akufanele ke thina bese siba nalowo mona asimukele ukuthi umfowethu uqokiwe makufanele somseka futhi mayifanele simkhankasele abantu bethu bemvotela somseka futhi yabo. Asinankinga nje nankinga nendondo eyi1 sinendondo over yes injalo. Uzwelekwe nganyawethu ukuthi ithini indlamlenze ngegcwame elisha. Sicela ukuthi ugcinezele usubscribe ukuthi siphinde sidibane mase siphethe ezinye izindaba.